Kanza wethu ngiyanibingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuzo njengamanje. Uyazi ukuthi uma uyilesi sikhathi noma ukuthi sike sadedela ividiyo ende laphana kufuna sikufinqele wena-ke othi uye waba busy noma-ke ofuna ukuthi sithi qaphaqaphu sikwenzele isamari ukuthi kwenzakaleni kahle kahle. Cha, igcokama elisha lenze ulive ebusuku nje impela ebusuku impela nje anginoma ngenathi isikhathi esi-straight ukuthi bekwesikhathi sini kodwa-ke bekusebusuku impela phakathi namabili nje. Bangithiwa phakathi namabili uyazi ukuthi kuqala la ko-10, 11, 12 kuyali. So ngani zawethu belizo-addressa indaba yokuthi indaba lingakhulumi noma lingaphawuli ngey'nto ey'ningi esezenzakele njengamanje. Cha, lithe lona cha, alifuni ukuphawula, alikweleti umuntu information, alikweleti umuntu explanation njengoba engekho futhi umuntu olikweleta i-explanation nalo. Labonga lanxusa abantu ekuyibona abaphumelela lapha namhla ka-6 lalo celebrate Song of the Year kwi-Paris laphana eMdletsheni malisho. Ngokusho kwalo liqhubela athi alona noma kungathiwa kwenzakaleni kuphi nakuphi alona alikweleti umuntu explanation njengoba nalo lingakaze labuza umuntu ukuthi kwenzakaleni futhi abantu kufanele ngabe sebeyalazi ukuthi liwumuntu ophila empilweni njengoba likuvezwe ngokusobala ukuthi lona kwe-competition la ngayimisela ngokungena kodwa ngoba abalandeli bayathanda ukuthi lingene kuyona i-competition le kwakuyi-Ukhozi FM langena futhi zange lize futhi linxenxa abantu ukuthi licela balivotele noma-ke licela ukuthi baphume umkhankaso balivotele. Lize lenzise example ngokuthi lona lalingeke likwazi ukuthi lithathe imali yalo luyivotele indlela-ke elalingayimisele ngayo ngaleya competition njengoba lakwazi ukuthi likhiphe imali lwanantunga lwenza umcimbi laphana emakhaya. Ngani zawethu kuningi okuvezwe iGcokama laphana okufaniswa nokuthi lize labuza ukuthi wake wangibona yini ngiperforma noLwah estage. So lokho thina into ebesingayilindele noma besingaze siyinaka ukuthi cha ngempela abakaze beperforme bebabili estage beshilana inkundla kuyo le ngoma-ke ethi iParis. Okuchaza ukuthi iGcokama beliqonda ukuthi cha lezi zimpi indala futhi akuyona into yamanje ayiqali manje. Asazi ukuthi-ke yini le ekuyiyona ebangwayo ngoba likuvezile ukuthi lona mangathiwa ezinye izinto liyanikeza ithuba kuthiwa alikhulumi kungafa abantu noma ngagcina kubulala nabantu. So njengomholi liyaqikelela ukuthi into eliyikhulumayo aziqhatha abantu futhi azilikhandi udweshu. Bese kuveza ngosobala ukuthi yena-ke akanaye umuntu ekuthiwa imbanga noma ngathiwa wenzani manje ungcono usewukhipha isibhamu akudubule wabuye wathi cha futhi ngeke aze akudubule ngoba ucabangela umndeni wakhe, ucabangela nabalandeli bakhe, ucabangela nje yonke into eseduze kwakhe esidingo nayidingayo empilweni yakhe. So ngani zawethu ngiyafisa ukuthi nje mawuthi usaqhubha usalalele usho ukuthi ngempela uthini ngokuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Igcokama elisha liqhubile lathi cha lona indlela elidlala ngayo noma-ke elicupha ngayo iy'nto zalo alifani omunye futhi angeke kuvuke isifani. Indlela nje adlala ngayo yena ayifani. Ube esenza umzekelo ngentibane laphana ukuthi njengoba-ke eyiphekela intibane isimnandi njengamanje njengoba sebeyithanda nje. Bonke abantu bayafisa ukuthi bebe yintibane njengoba uSigwebo behambe bebonga. Uzokhumbula ukuthi uSigwebo uphumele obala nje ukuthi uyabonga ukuthi atalaje uyena-ke umthandeni laphana-ke ey'ngomeni ey'ningi zakhe umthandeni ey'phumile eminyakeni ka-2023 ngicabanga ukuthi likhiphe kabili ku-2023 mangaqamanga shuthi nango-2022 ngoDisemba la khona latala khona uSigwebo laphinda futhi lamuthi thasi kancane laphana njengoba-ke lenze ngawo umzekelo ukuthi abantu njengoba bemthanda uThibela uyanikezana ithuba lokuthi udume kodwa-ke uma uthi futhi usufuna ukulisebenzisa ngendlela engasiyona cha uzokuncisha impela. Ube sephumele obala futhi ukuthi yeyi yena umcimbi lo obusemdletsheni usuzoba mnyaka yonke okuchaza ukuthi ngonyaka ozayo uzoba ngomhla ka-4 ngeviki lokuqala nqa kuJanuwari yena uyobe enza umcimbi laphana eMdletsheni. Wakuveza ngokusobala futhi ukuthi yini ndaba engafuni ukuhambe ewenza ngeceme ingoba e-workshop kuqabulana abantu manje ungakwazi ufike umise istage
bese ucula kabili kathathu bese kuba nabantu abasukumayo abebekade beqabulana hleli kucitha umlomo laphana. Ingakho futhi engayanga ejiphi ngoba hleli kunabantu abajolayo, okusho ukuthi kulula ukuthi abantu behlangana, akufani njengoba bekwenze laphana emdletsheni. So ngane wethu kube kuningi ukukhuluma nokuphawula nokudideka kubantu abaningi abangaqondi indlela-ke ekukhulunywa ngayo. Chazele umthando wakhe yena noma kungenzakalani njengoba esendlini yakhe uzokuveza ukuthi cha, noma ngadlula igogorosho la malidlula, akufanele bese elokhu echaza ukuthi hayi igogorosho leli bekwenze njani njani njani, ngoba uyalazi igogorosho kodwa ufuna ukuthi wenze ngathi awulazi ngoba nakho lidlule noma livele kuyena. So ngenza kwethu ziningi izinto ayikhulumile ngoba ube wakuveza futhi nokuthi yena hayi ngoba nakho efuna ukulawulwa abantu, hayi ngoba nakho futhi engafuni ukulawulwa abantu, kodwa abantu bafuye benze ngendlela abathanda ukuthi benze ngayo. Okuchaza ukuthi yena kwesinye isikhathi ubuye anga-understand. Wakuveza ngokusobala cha, abantu bahlakaniphile manje, indlela abahlakaniphe ngayo futhi uyayibona ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi sebekwazi nokutshela umculo ukuthi ama-backing lawa awabangamnandi, le ngoma bekumele ayilungise la nala nala. So izinto ekuyizona ey'limaza abaculi abaphinde futhi bengayilaleli. Uzokhumbula ukuthi iGcokama sizoqinisekisa nje ukuthi liwumuntu oyibheka kakhulu i-social media nelikholelwa kakhulu kwi-social media ukuthi abantu njengamanje baveza ulaka labo khona laphana kwi-social media. Libe seliveza-ke iGcokama ukuthi cha, lona liyayilandela i-social media, indlela liyilandela ngayo futhi kuke kukhuluma omunye wabalandeli uthole ukuthi into ayikhulumayo iliqiniso futhi ayinakuphikiswa ngendlela-ke ayibeka ngakhona. So kungakho kungalithulathula lingaphenduli into ey'ningi la ku-social media, ngoba abantu bahlakaniphile, ezinye izinto bazenza ngamabomu bese kube ngathi abazi nhlobo ukuthi kwenzakalani. Enganja kwethu ukhulumile umthandeni iGcokama elisha laphana lathi lona linane-foundation ekwaziyo ukuthi inikelele ngabantu. So le mali kwakufuneka ayithathe ayivotele ngayo bengakwazi ukuthi ayithathe ayonikelela abantu, njengoba-ke ekuveza ngokusobala ukuthi abanye abaculi noma-ke omunye wabaculi uyayivotela, noma engambiza ngegama noma ngeke futhi ngimbize ngegama ngoba angazi ukuthi abeshobani, kodwa ushilo wathi yena ma ukuthi bekufanele athathe 100,000 ayivotele, yena lo 100,000 instead ukuthi athathe ayivotele bezowuthatha ahambe yonikela ngayo emzini yabantu le ekuyiyona ehlwempu noma esiyidinga uKhisimusi ngaleso sikhathi. So ibe mningi nembono malana lokho bese kuveza ukuthi yena mningi imizi ayixhasayo noma iningi izinto azenzayo eceleni ey'xhasa abantu noma ey'lekelela abantu. Wase kuveza ukuthi kunensizwa nje yasemsinga ayisizile cishe izogana manje alokho ayisiza ise-high school esahamba ngepolo naye esayipatanisela, kodwa akazange azayilahle ngoba nakho impilo yayisaphetha, kodwa-ke uyaqhubeka uyayisiza noma uyayibonela la ayibonelela khona. So ngenza kwethu abantu abaningi basale nemibuzo lapho ukuthi hawu iGcokama elisha ngani uma ukuthi lihambe imingcwabo noma kukhona la lithuke lahamba la khona kuyenzeka lisho ukuthi kusokwenze njani na? Cha, nami impendulo lapho anginayo, ngiyafana nawe mlalelo wami. So ngane wethu njengoba ihlakaze kanjalo indaba akukho okujikile mayelana ney'nhlelo noma-ke ngendlela owenza ngayo. Ubese kuveza nje ukuthi cha, yena uhleli ngamabomu anga-advertise ku-YouTube noma engayiphosti i-channel noma-ke ephoste iy'ngoma lezi asuke ey'khiphile ngoba uyaqonda ngokusobala ukuthi imali ayisebenzile kumele ize kuyena, kungabe ukuthi imali le a-advertise ngayo mase kubuya imali yaku-YouTube noma kube ukuthi imali le abekade vele eyikhiphile. So ngane wethu siyajabula ukuthi sibe nomculi okuqondayo indlela ekumele asebenze ngayo noma-ke akuveza ngokusobala ukuthi yena uyayiqonda ukuthi ukuphi. Angisho ukuthi ngincoma iGcokama elisha ngoba nakho ngichemile, kodwa ngizovuma ngento eyodwa ukuthi akwazi ukuthi kungavumelana abantu beze becishe bebaningi ukuthi uyayenza into ebese ekugcineni kwakho konke ungabe usaba naye proof nezinto ezithi ziyenzeka eceleni zingawenzi umqondo kubanye abantu. So ngane wethu ngalawo mazwi indlamlenze umfokampongose ma kuthiwa bekumama judge cha belimudla icala, ngoba icala malikudla liye likudle nangokuthi
Yebo, siyavuma ukuthi wawuhamba endaweni esekutheni, kodwa isikibha sakho sase siba negazi pho. Okuchaza ukuthi wena uyathinteka ekudluleni kwalo muntu noma uyathinta ekushoneni kwalo muntu. So, ngane wethu, ngalawo mazwi ngithi mina igcokama elisha likhulume la mazwi okusola ukuthi omunye wozakwabo unokuyivotela. Kanti abantu vele besashaya amakhala ngale ndaba yokuthi umlandeli ayevotele kanjani, avote ngemali engaka ekubeni kwethu ekhaya kube kungakhiwe. Uzokhumbula ukuthi baze balanda emuva le ekhaya lazalwa khona lo mjida lo kuthiwa uwina u-50,000 ngokuthi uvote kakhulu ngamavoti awu-15,000. Lawo mavoti awu-15,000 enze u-22,000 uma-ke sekuhlanganiswa. Kwase kuthiwa cha, akuwenzi kodwa umqondo ukuthi leli jongo njengoba kunje ekhaya la liphuma khona ngabe livote ngayo yonke le mali, uvota ngayo yonke le mali ekhaya lingakhi lutho. Cha, abantu bashaya amakhala kakhulu. So, ngane wethu, ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lakho mayelana nodaba laphana kwe-comment section. Ungakhohlwa nje ukulike, ushare, uphinde comment. Khonakho konke uyilike ividiyo yethu ebese uyakhomenta laphana usho ukuthi wena uzizwa kanjani mayelana no-live wegcokama elisha. Ngivumele umlaleli wami ngiyibambe le video, kodwa ngaphambi kokuba ngiyibambe ngicela ungivumele ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda. Ngicela ungivumele ukuthi ngikutshele ukuthi sohlangana kwividiyo elandelayo. Mina nawe mlaleli wami asibambane kwividiyo elandelayo. Ngikuthanda ukubhubha, ngikuthanda into engachaze, ngithanda isidudla sento.